Lesi isandla sikamfowethu ngiyasazi. Unoxhaka umfowethu. Unoxhaka umfowethu. Leli gama walethiwa ubaba wambiza ngonoxhaka. Wayedalelwe ukucupha izinyoni ngasemfuleni, ekwaluseni, emadlelweni. Uziphilisa ngokumashonisa. Ukweletisa ngempilo ezalayo. Abamkweletayo ubacuphela umgoga empilweni. Usigoloza esimehlabovu. Umpi yezikhova, umpi kamabona kulawe, umpi kaphumasini. Umeke wathatha isinqumo ngempilo yakho, thungisa inzila. Ngoba kusasa ekseni kuzobe kufika abakhongi, bazofika ekseni kakhulu, kusempondoza nkomo, bazomemeza inkomo emnyama, uPawulo kufa mina ngesaba. Unoxhaka umfowethu ukustatisa nethuna kungavunyelwananga. Ngokuphazima kwese. Hey mina ngihlangane nomunye wesifazane ephethe inhliziyo ebithungiwe. Ivuza igazi, ifile, inuka iphunga likaNoxhaka umfowethu. Ehudula umntombi bakhe. Ngamemeza ngathi lesi sandla sikamfowethu ngiyasazi. Unoxhaka umfowethu. Sanibona. Ngiyafisa kwethu isicelo sakho kusithatha kodwa ke shwele. Phinde ngicome nje abafowethu laba beyikipa. Abafowethu nibhala kahle abafowethu. Ngisho ngisho abafowethu uthando nenzondo kunomehluko omncane kakhulu. Uthando, inzondo kunomehluko omncane kakhulu. Uthando likela ngibuza indikimba kule nkondlo. Ngathi indikimba kule nkondlo inzondo lathi namanga. Indikimba kule nkondlo isililo. Liqhubeka lungiphitha uthando lungibuza indikimba kule nkondlo ngathi indikimba kule nkondlo isililo lathi namanga indikimba kule nkondlo ukufa. Uthando uma lungiphitha mina ngeke ngahlangana nothando phethe ipiki nefosholo lithi ngimpele ngingcwabe ngithi kanjani ngoba wena ungumoya lithi ngathi nina ninokungihlalisa enyameni uma senivukwe izinkanuko zenu nina ninokuqambela amanga nibatshela ukuthi niyabathanda uma nifuna ukwaphela ishoba nina. Uthando lutha ngiphuthume ngisheshise ngilimpele ngilingcwabe ngithi kanjani lithi pheka nje izololokhu labantwana bebeke emgeni kujahe umkhosi nomhlanga namhlanje bake emgeni kujahe umkolweni kuyofola imali yeqolo lithi nami ngiboni nizefaka kumwana amantombazane nakhona sabala phukela enhlizweni yami ngoba nami ngiyazaza ngikho umfula nkosi yami ongenzeka ube khona abagqashukelwa umntombi babo amashidi namhlophe ngenxa yembhalo yami. Uthando lukela ngikhombisa inzondo ebiqhamama nayo. Indlela lokufana ngayo ngingahluleka ukwehlukanisa. Ike yafika yadinga phansi inzondo mengithi mina kangiyazi. Ithi indodana yami yolahleko ithi inzondo wena. Abazali bakho bake badela konke empilweni ngoba befuna ukufunda ezikoleni eziphakeme. Namhlanje ke ufundile kwisibili nasendaweni bayakwazi. Kepha kini kuyahlusheka okulala ngadliwe ikati lale ziko ngoba wena wisibula kanti ke wena wisibula ngokudlulele ngoba ubhizi ufundisana nentombi ofice ezikoleni lati zetheku abafowenu nodade wena bafundile usakulo abafundisa bazobaphumelele bakudlule phela bona banengqondo kunawe. Uthando lukela ngibamba ngezandla ezifudumele lathi asiguqe sikhuleke lathi uma kuukuthi kule nkondlo
ayikho indikimba licela ukubona imvumelwano siqalo noma imvumelwano sigcina lo ukuphumana-ke nje okuphakathi nendawo noma imfambo songenayo lingibuza ukuthi ngabe abantu basayithanda yini inkondlo ngithe ngingakaphenduli lapho kumele ngaphandle la ukwenza inhlolopho lakuyenza ngithe ukuthi abantu abaningi inkondlo bayithatha kancane lathi hambani izibongi niyobatshela ukuthi kakade vele inkondlo zidalelwe kona ukulokhu zikhuthaza abantu abahluphekayo ukuthi nabantu abahluphekayo baphile nokubengenamali uthando lungibamba ngesandla likhombe sibhakabhakeni wena wabona ingane idansa sadweba lungela ngijobela isithombe sika-Oscar Pistorius ubephethe isibhamu ngesandla eqeda ukujubula intombi yakhe bathi ubufakazi batholakala ngamachaphazela egazi ayidweba umfanekiso wesithombe sothando phansi ngoba uthando like laphuma liwumfanekiso wegazi mzukwane kuphuma umphefumulo emzimbeni wakhe lithi uthando lingabe nisabatshena ukuthi niyabathanda ngoba mina nabatshena ukuthi niyabathanda ngibona kubhalwe isidumo emehlweni enu ngcono babone ngezenzo makufanele ukuthi mina niyabathanda lithi uthando kule nkondlo sengifaka unqe ngiyayivala ithi inzondo cha ungayivala kanjani le nkondlo ungakakhuluma umthetho sisekelo ithi khuluma ngomthetho sisekelo lona sanikwa wona umhlaba obaba mkhulu ungabuyile futhi akubhalwanga ukuthi umhlaba obaba mkhulu uyobuya kanjani umthetho sisekelo uthi ngeke ngibuke enhlabeni zamehlo bekuloku izinhlanzi yenzondo kuthi angintshele nini ukuthi abelungu nisabazonda kanti-ke khululekani ngeke ngababuke enhlabeni zamehlo abelungu inzondo ilinganiselwa kumlilo wequbula ngoba ufakazi balo kancane banako universal ukuthi banzonda kanganani ey'nkundleni zokuxhumana ithi inzondo lalela kuchazela ithi yabona bonke labangani bakho abaphumelela empilweni abakukweleti lutho ithi hlukana nokuhamba bakhuluma kabi uthi baphakeme wena uhlaleleni phansi sukuma mhlawumbe musumileka futhi wena uzoba umuntu engingakubadlula kanti nako ukuvila buyakwenza ukuthi ubukeleke phansi uthando nenzondo unomehluko omncane kakhulu tsunami